Kudlamini eGoli eThembisa. Kuthi phelelani nonke ingane zakwethu lapha eGoli. Thembisa ngimema yonke Ivory Park Secunda. Konakele kakhulu ingane zakwethu. Konakele kakhulu. Uzobe kumanzi phansi ngimema nonke. Kuthi hlanganani ingane zakwethu, hlanganani mhlaba wonke la ngizobe ngithi khona babaphila abantu. Akuzobe khona ngisho bonke odokotela, kuzobe khona izibathandazi, kube khona izinyanga, kuyobe khona wonke umuntu ngaphansi kwebandla izithunywa zeJerusalema Apostolic Church in Zion. Simema wena oseGoli, Thembisa, Ivory, Soweto, Daveyton, Mpumalanga, Witbank, eMalahleni, Secunda, Standerton. Ngimema nonke ingane zakwethu uPietri Tifu, ngimema nonke eMelo, eMlomo, ngimema nonke ngisondeza nonke ePretoria, ngimema yonke eMpumalanga nje Nkosi yami abaseduze, Atali ngimema yonke Nkosi yami ngithi abakuzophila abantu ngomhla ka5 siyophelela emanzini ingane zakwethu free of charge mahala i-address izobe khona ezansi kwepost mabeza abantu bezophila sikhathela abantu belokhu behamba bekukhuphula izithunywa bekukhuphula inhlanhla basitholi baye endaweni bakuthola awuzuzophila mahala ufuneke lutho kufuneka ukuthi ngiphathe imali yokunikela imali emhlophe amakhandlela uyelo nomhlophe mabaphila abantu.